kuthiwe Shilo la ngihamba khona kuthiwe uhambo ngoba abantu bayalithanda kakhulu lolu hlelo bayafunda kulona bayakhula ngihleze ngisho ngithi kuyethiwe uma ngabe uhlakaniphile ufunda ngamaphutha abanye abantu kodwa kuthiwa mangabe uyisibula ufuna ukufunda ngamaphutha akho ngamanye amazwi lalela njengoba ulalele nje ungagcini nje ngokuhleka kumbe ngokubabaza khona abahlezi bebabaza kuphela ufundani uthathani ushintshani endleleni owenza ngayo hlelo lethu eShilo njalo ekseni kusukela ngo9 kuya ku12 sokuhleli nami nginguzanele wakambokazi kodwa njalo ziyayizithi uma ngabe zithi 11 o'clock bese sithi uhambo noNkulunkulu ngoba yilona lo muntu unohambo lwakhe namhlanje ngijabule kakhulu ngithula imbodlomani awusuka isihosha sakamhlola usuka nini madoda uthosisi wami engimlamayo ukhithi ulindiwe uMesizulu ngikutshela ukuthi umyekise ngisho kuye enkonzweni namhlanje ngoba uhlalele wena nje ulalele wena baningi ke nabanye abasho njalo bathi bahlalele wena sawubona Sphumelelo sawubona sithando sami ujana sambona mprofeti wami sawubona sithando sami ngibatshela abalaleli kodwa Jesu kodwa uNkulunkulu ngibaxoxele yini abalaleli noma ngingabatsheli uJesu uyasindisa noma imfihlo le uJesu uyasindisa akancane usiphumelele ukuthi ngo4 ekseni akuvuse athi uthe uNkulunkulu akancane ngiyanihlebela nje balaleli ngoba niyazi le ndaba mina ngufakazi mina ngingabhala incwadi ngalomphefumulo akancane usiphumelele uthi uyavuka ekseni ubona imissed call yango4 ngoba khona lento uNkulunkulu ayishile kuyena wesiphumelele ungubani ngizokubuza lokho namhlanje ngizobuzela abalaleli ukuthi kahle ungubani usiphumelele ingane yakwaNgcolosi eMshazi ngizalwa uMamkhize ongasekho noMbambo isitulo samaselesele ubaba wami lapha kwaNgcolosi eMshazi ngasithanda igama lababa ubaba wami ibongo zakhe isitulo sanoma isitulo nje awusuka nini manje ubaba wami ongizalayo ngindodakazi yokugcina kubazali bami ababa nabantwana abo4 badlule emhlabeni abanye ngeke ngithi ke bashona babili wafo yedwa athi omunye uhlukanisa kanjani ngithi laba abanye badlula ngendlela ejwayelekile kodwa lo munye wanqunywa uqhoqhoqho washona ngangisemncane indlela kaNkulunkulu ayifanele abantu washona neminyaka u15 ngokunqunywa wabulawa kabuhlungu kodwa washona esake wangithengela ingubo yokugqoka wawungakanani ngalesi sikhathi ngangina 6 years ngaleso sikhathi khona nje into ekhumbulayo uma ucabanga yaye kubuye ngenhlanhla indlela engakhula ngayo ngahlakanipha early akukho nokukodwa engingakukhumbuli kwakuyizimpi ngaleso sikhathi uma wami wayesebenza kaGcwensa kanyuswa ehamba mhlawumbe indawo engangokusuka la uya ePine Town kwaba nempi kwakunabantu abahlala ekhaya ubaba wami wayethanda kakhulu ukuvikela abantu behlala ekhaya kwafika la ukuthi khona mabefuna ubaba wami babulala ubhuti wami bahlasela ekhaya ngoba zasabantu ababeswele ngangifake ibhayi elithile noma umtakelo ngolimi langakithi elumbala nje ngilifakela liyingubo kimi badubula ubaba ohlangothini wawa phansi mayewa ubaba ngagxuma mina ngaya kombamba mangimbamba vele kusukela ebuntwaneni nje khona indlela engangiyona yokuvikela kwakuzenzekela ukuthi makukhontenzi kumuntu mhlambe kube khona indlela ekugxuma ngayo kimi ngafike ngambamba wase ubaba wavuka ngesikhathi ngimbamba bajika basebengenile ngoba kwakurawundi wasukuma ubaba waphuma washiya mina nomama nobhuti wami ngiyamkhumbula uma efihla ubhuti wami ngebhodwe emboza ngoba yayibulawa ingane yomfana kababu wami ngaleso sikhathi ngoba kwakubulawa imbewu kababu wami ngoba kwakuthiwa umuntu okwazi ukuvikela abantu nje ngiyakhumbula ukuthi ngasindela ukuthi ngiyingane yentombazana ngiyamkhumbula uma ephendula iphinifa engibopha ngalo esemshila ubhuti wami enokholo lokuthi uzophila ngiyakhumbula ukuthi sathi masiphuma uma welindele ukuthi bazomdubula lapha ngaphambili inhlamvu iphume kimi kodwa ngoba uNkulunkulu webaleka nami saphuma nomama sabo kubeka unyawo eminyango bakhuza iji belikhuza kubhuti wami bamnquma kanjalo
wayenenxeba nje isifubeni wawungabona ngaphakathi. Ingakho ngangihlale ngithi umama ongizalayo impela walashwa uNkulunkulu ukubona ingane yakho inqunywe uqoqoqo kusela intambo kuphela la ngaphakathi kwakufanele kube ingqondo yakhe kayiphelele kodwa uNkulunkulu emuhle wamphelelisa. Ayi siyambonga uma Mkhize owama nawe futhi waba nesibindi sokuthi adlule kulesi simo. Uhlezi ke uma ngabe uzintroducer uthi usiphumelele musuthi Sayoni senkosi. Uthi Sayoni senkosi sitshele namhlanje usho ukuthini kuwena lobu busayoni? Ubuyoni kimi akusilona ibandla. Yeah. Kodwa umoya kaNkulunkulu ohlezi phezukwami. Athoshumayelayo indodakazi yaseSiyoni. Usuke ngakhulumi ngebandla. Kodwa usuke kukhuluma ngomuntu ongasaphila impilo yakhe. Kodwa uphila impilo akayikhethelwe uNkulunkulu. Ngithema ngikhula ngihlabelela ngizalwe emndenini abantu abahlabelelayo. Besingena lutho kakhulu kodwa nganginento nje ekimi. Ngangifunda iphepha, ngithenga iphepha, ngifunde. Njalo nje ngithenga iphepha noma ngabe kuthiwa ngesikoleni mina ngangihamba ngeenyawo ngiqoka icathulo ngasesikoleni kuthiwa ziyongiwa. Ngiyamkhumbula umama othi Samateku ogogo ngiholile uyababona ogogo shoes enzela ukuthi ngingabulawa umqweqwane. Ngangihlabelela esikoleni ngamanikinikana nje ahlabelelayo. Wangithatha uNkulunkulu wangisa kuma group endawo. Emveni kwalokho ngabona iphepha elibhale ukuthi I want to sing gospel. Ngahamba ngaya khona lapho mangifika ima musuku ngiphuthuma ungakafiki lapho angifuni usheshe ufike lapho ngisafuna ukwazi ngisafuna ukwazi ekhaya lelo khulela kona ngoba isisekelo siba sekhaya isisekelo esikhulu siba sekhaya uma ufundeni kuyena into engifunde kuma ukuthi uyame eqinisweni likaNkulunkulu noma kuhle noma kubi. Uma ubezalwa emndenini wasembo wabantu abanotho wabantu ababusiswe uNkulunkulu ngobuhlakani ubebusiswe ngalendlela ukuthi wengasangashadi nobaba wami ngenxa yesimo sakithi. Baba wami okokuqala wazalwa waba ingane yisibusiso. Ingane yisibusiso wakhulela esibhedlela iminyaka emithathu ezephuma ngoba wazala umlenze wakhe omunye unamathele ngemumva. Kwacaca ukuthi kumele ahlale esibhedlela. Mengaqhamuka nje lapho uyaxhuga akaxhugo kokulimala uxhugo kokuzalwa ngoba uyingane yesi11 kubo. Uma wami washada nobaba ngiyakhumbula ukuthi impilo ayikazi belula. Okokuqala uma wami uyaxolela wakwazi ukuxola ukuthi ubaba wayephila nabantu kwaze kwadlula umntwana kodwa uma udlule emhlabeni behlala bonke nobaba. Usho ukuthi wayephila nabantu la angithi labantu ababezohlasela ekhaya babefuna ubaba. Ukube uma wami waye umunye umuntu wengathi lengane nokuba ishonile ishone ngenxa yakho kodwa wakwazi ukuthi adlulise ubuhlungu understand ukuthi kwaba ukuhlaseleka nje okungahlanganisile nokuthi wedayisa umndeni wakhe. Uma nawe nibe nobudlelwane obuqinile kangangoba uma ubesikade esiqonda kahle isiphiwo sakho sitshele kafushane ngaloko bese futhi usitshela kafushane ngokudlula kwakhe emhlabeni. Uma wami maye ngizala uthi kwafika umuntu ekhaya wamemeza ubusuku bonke wathi kuzela isimanga kuzela untokozo. Uma uthi kusukela ngemncane ngangingenzi njengezinye ingane mangabe kungekho ngangingalambi ngangingakhali. Emveni kwalokho ngaqhubeka saphila yonke indawo lebesiya khona besiba nomama mangiyothandaza mangiqala ukufikela ukuthi mangiyothandaza ngithi ngilele kufika umuntu kimi athi hambe ehlanele ukuthi uye kothandaza. Umama wayengiphelezela ngoba kunezithombe nje engakakwazi ukushutha kahle ayengishutha zona enovalo lokuthi ngizongabuyi because umndeni engizalelwa kuona umndeni wabantu besintu ekwazi ukuthi umuntu onesiphiwo esinjengesami mhlambe kumele abe ngendlela ethile ayoba mhlambe isangoma noma mhlambe abe ngendlela ejwayelekile elindelekile ukuthi mhlambe uzoba umthandazo othandazela abantu abathile ngendlela ejwayelekile kodwa kwacaca ukuthi uma uyakwazi ukunderstanda ukuthi okantokozo kodwa akufani ekhaya nginguntokozo athi untokozo nawami okwakhe akufani untokozo kwazi ukukuvusa ngo2 athi asikhulekele nobani kodwa angatshelwa athi akufani okwakhe akafuni lutho ngako mina bengisaba emhlabeni ukuthi kwaziwe ukuthi khona engikwazi ukukubona. Mama Zanele selokho waqala ukungazi
akukho lengiyakhona ngingatshengiswanga kwenzakalani. And in most cases mangabe ngiye endaweni bengisuke ngingayele mina bekusuke kukhona umphefumulo enguyele kodwa ngingakwazi ukutshela abantu ukuthi kunokuningi engikubonayo abantu abangakuboni. So umama wena kungigadi isikhathi esiningi mangilele kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzophaphama abe nento ethi usekhona yini endlini ngoba wena mhlawumbe ngizolahleka noma kuzokwenzakalani. Masilala sithandaze masingena kokudla sibaso umlilo senzele ukuthi kushunqa intuthu senzele ukuthi abantu babone ngazi ukuthi kukhona ngake kwakhona ushukela sushise senzele ukuthi kube ngazi ukuthi itiye kube brown yazi sasiliphuza liphuzeke. uNkulunkulu wangithatha mangiyaqala ukuphumelela wangipha u6 umama wathi hamba mntanami labo 2 abathathu bazokwenzela isimangaliso. Salisu sitshela ngalolu daba ngoba nakho usungena kulona mhla ufunda iphepha ubona ukuthi hayibo engathi khona ama auditions kanti sekungumzuzu wakho wokuthi uNkulunkulu ayishintshe impilo yakho. Ngivuka njalo ngiye ePinetown ePark ngifike ngihlale ngoba umsebenzi anguthola. Yiphi yona iPark engase ePinetown ngako Crompton khona indawo nje elapho engase Civic Center. Oh ngase Civic Center ngase library. Yes, ngifike ngifunde iphepha lapho. Ngiliqale ngala ngize ngiliphethe ngala ngoba ubaba wami wayekholela ukuthi ingane yomfana engasebenza. Manje kuba ishonanga leyo ya ngabe siyasebenza. So sengiyavuka ke zonke insuku ngifike lapha ngithandaze ngihlalele ngifundele iphepha ngikoduke ntambama ngabona iphepha ngakuma auditions mangifika kuma auditions ngoba ngangikwazi eBethesda. Aka I want to sing gospel. Okay. Ngifika lapha yana kuma auditions eBethesda ngoba ngangikwazi ngenxa yokuthi ngangizama emagroupini ahlukene ngangicela neMCP ngaleso sikhathi. Mangifika kuma auditions kwathiwa sebethathwe bonke abantu okusho ukuthi bekumele ngi-SMS bekumele ubhalise. Yes kanti manje mina eKTV bingekho lento ngiyibona ephepheni manje ngase ngibamba ithuba. Mangabe ngifike eBethesda kunama steps ehlayo ehlele ezansi ngibona iQA ehlayo kanti eJoyous Celebration. Oh ngamanye amazwi kunama audition amabili endaweni eyodwa. Yes. Okay. Ngehle ngama steps mangifika kungena abantu abawu10 kanye nami. Mangena la kuthi wasihlabelele ngithi Nkosi uJesu udalwe izinto zonke wanqoba ukufa wanqoba uSathane. Umuntu oyijaji ngaleso sikhathi amanathi awukwazi ukucula awusoze ucule kamuthe ekhaya ikuphi ngathi ekhaya kwaNgcolosi wathi hamba manje ugibela itekisi uyogqoka iphinifu uyolima awukwazi ukuhlabelela awusoze futhi ucule awuphiwe. Usakhona lo muntu? Usakhona. Uyakhumbula? Safa kolwandle lokukhohlwa. Okay, cha ngisho yena ukubona engathi uyakhumbula. Hayi akakhumbuli. Akazi kusho ukuthi into ahlale yisho nje kubantu eyisholo nje kudlule. Angazi noma uhlale yishweni kodwa mhlambe yayiphuma ngelela mhlambe yayigcina. Hamba ogqoka iphinifu ekhaya. Wathi hamba olima. Ulime nje. Ngoba wakaNgcolosi. Ngoba ukwazi ukuhlabelela nje. Awusoze ukwazi. Iyeke futhi lento. Bangihleka kancane laba nami ngahleka kanye nabo. Ngathi nginywa ama steps ngathi impela ungabona engiphika uzongivuma ngelinye ilanga. Yasho lento ngaphakathi. Ihlala isholo vele nganyuka ngama steps ngahlangana nongihlangabezayo. Othi ngakubona uhlabelela kubiziwe sasibizo wena la eSun Coast. Ngikukhumbula wangibhalisela wangishishisa. Yilana kuma esenginika u6 mase ngiyegoli. Usuye egoli wena awungena uhlulekile kulama auditions. Vele la ngihlulekile futhi ngiphume kuthiwa ngisoze. Yeah. Kodwa angisaqhubeki ngokushiwa sengiqhubeka ngokukimi. Yeah. Because lo muntu obengitshela ngikwazi ubengathi angikwazi la engize khona uthi angikwazi emhlabeni. So njobe ethi angikwazi ku right lokho kwenzakalayo because avela ngikhuthazwa uye ngisikhuthaza mina. Ngahamba ngayegoli ngafika ePark Station ngalala ngalinda kwasa ngihambe ngifuna itheater le yaseGoli mangifika khona sekuvaliwe futhi ngoba ngangithandaze kahle kwaba khona uday 1 no day 2 shothi uday 1 wabambili ama callbacks ahlehliswa kwathiwa kufunakala abantu safika ngakusasa kwase kubizwa abanezimo ngase ngiyaphambili ngoba phela shothi ngangibonakala njengoba mina ngatonyolo kwathiwa abanezimo woza ngase ngiyaya ngafika ngahlabelela ngathi ngiyakuthanda moya engcwele igama lami nguNtokozo wakambamba alikasebenze lithi Sphumelelo kwahlekwa kancane ukuthi cathi mhlambe usisi wami ngiyamthanda noma ngifuna ukumimitate kwacaca ukuthi angifuni ukumimitate kodwa ngiwuNtokozo nami ekhaya ngacula ngaqeda wayesethi ke ubaba Lindelani uhlala eduze kwefoni ngesikhathi esho njalo yahlakazeka yawa
yahlakazeka phansi bangihleka kancane base benginika amasemishi ke ngayidlela amasemishi ngayigodukela uphiwa namasemishi khona la ngiyabonakala kodwa Nkosi yami ukuthi ngempela nokudla kade yakugcina sondela nje kancane bayakhala emakhaya bathi uzwakalela phansi asisondele nje kancane empopeni waphiwa namasandwich wacula kwaphela kanjalo wahamba ngayigodukela ngayiyele ekhaya ngayoqhubeka ithemba likhona kodwa ngiyazi ukuthi ikhona ikhole ezongena ukuthi angiyazi ivelaphi ngangihlale nginocingo luzongena kimi ngangihlale ngikholela ukuthi ukhona umuntu oyoyibona lento enginayo khona olalele ekhaya omvusela ithemba ngangihlale nje nginayo lento ukuthi mina angisoze ngiphelele la ngoba noma ngilele ngangayiboni ngiphelela endaweni eyodwa emveni kwalokho ke ngagoduka ngathi ngisebhasini nje suka kwaNgcolo sezithekwini ngafonelwa ka4 ngoba babengifonela inqamuka ifoni ihlephuke uyakhumula amafoni ayehlanganiswa bangifonela ka4 kwathiwa ngithathiwe ke awana sing gospel ngafika ngaba kwi-top 30 yase South Africa ngaba kwi-top 2 yase KZN emveni kwalokho ngaphuma position 5 ngangawini kwacaca ukuthi enami bese ngijabulile nginento ethi le mali izosisiza ekhaya kodwa ngangawini ngase ngibizwa kwi-Joyous waphoxeka ungawinanga ngakhala impela ngoba nami ngase ngibona ukuthi le mali izosiza ekhaya ikhona indle engayivusa kukhona nakade sebazi ukuthi ungenile lapha yana bathini uma ungabe ungasawini khona babengifonela vele bethi ngifunani ngingakawini umuntu njengama kumele abe lapha ngiyabaphoxa because anginabo ubuso bokuphumelela babengifuna mina nginenhlanhla ukuthi umuntu mengabe ngangithanda uyangitshela emake ngithanda leyo buso anginabo ngisho ubuso bokuphumelela ngifuna neTV batshela wena uyangifonela umuntu angitshele awunabo ubuso bokuphumelela awunabo ufunana ikuthini lento kuwena ngaphakathi mangabuyizwa uyakwazi ukuvala izindlebe usheshe unyathele ngamandla kakhulu noma uyaphoxeka ungene ekhoneni ukhali ngayifundisa ukuthi ngizwe mangizwe ubuhlungu ngiyamukela ngidlule ngigcine sengumuntu othukayo mangamukelwa umuntu eli once umuntu wafuna ungamukela eli bekungithusa because bengizazi ukuthi umuntu udinga intsukwana ukungiqonda so lo mana ngamukele eli uyangithusa wangaphumelela ku I wanna sing gospel kodwa wabuye wabizwa usubizwa kanjani pho kwiJoyous sengiya kwi-Joyous celebration makuzocula i-top 3 ngase ngingena i-top 3 ka I want to sing gospel pho wena uphumanga nje kwi-top 3 wena uphume kwi-top 5 ungbe unumber 5 ila khona sekuthi ngoba ngiyi-top 2 yase KZN senginabantu abangisekayo angiye yabona mamzanele indlela enganethwa ngayo ngalolo suku ngisuka emarket ngiya eDom ngasho ngathi hayi inkosi ngiyahlanjululwa iDom lendala ngangena ngo2 ekseni ngathi kuqulwe yami intando wacula ngo2 AM ngigqoke ngo7 yeah emveni kwalokho abantu abafonela iJoyous kwathiwa ngiyadingeka angibanga khona ngokuthanda kumuntu ngaba khona ngokuthanda kaNkuluNkulu ngase ngithola ikholi ethi sicela umuntu onjengawe ngenhlanhla lo wayethe angikwazi ucula uyena wangifonela esecela umuntu onjengawe engakazi kodwa ukuthi ilo wayasiswe ephinifa thina sikwazi ugqoke angazi nibiza ngani ijoyini sikwazi use stage seJoyous ufake ijoyini sasingaqali ke thina ukubona njengoba ngisho ukuthi wafika kwiziko elaqeqesha khona abaculi ungakaculi ngiyayikhumbula ngisho imibuzo wawuyibuza ngaleli yalanga kodwa sikubona ususe stage ushaye ijoyini yakho uhamba ngeenyawo into engajwayelekile ngitshele ngaleso sinqumo abaphathi mhlambe abathi hayi ichoreography leli culo lizofaneleka mawenza kanje kwenzeka kanjani ngifika kwiJoyous omunye umhlaba abanye abantu ngiumuntu ohlukile ngingena ngomnyango ngumuntu ohlukile anginamuntu ongisupporta emumva ngisupportwa okukini wonke umuntu nomuntu ozomthengela impahla mina kanginaye emveni kwalokho mangithandaza sekuzorekhodwa kwakhuluma izwi phezulu kimi lathi ngifuna indawo kwamaye enambethile ngathungelwa ingubo ehlaza ngimile ngilinde ukuthi ngiyifihle ngoba kwaba specific kwathiwa ngiyifihle nabe Joyous bayibone ngoba sengingena njoba uyibona ekhaya nabo babeqala ukuyibona emveni kwalokho mangingena kwiJoyous ngingene ngine show ukuthi okugcina
ngoba umuntu onjengami ngiyohamba ngeenyawo nginje kodwa nginje ngenxa yezwi elikhulume nami angikho nje ngoba la kufunakala umuntu onje ngangena nginento ethi okugcina emveni kwalokho inkosi izokwenza ekuthandayo. Uwena mhlawumbe wawuyinyeza kubantu ophakathi kwabo uzibona ukuthi engathi angifithi la kunjalo? Kuyaba khona nokuzenyeza mawuvela uzazi ukuthi ukhule ngendlela engamukelekile. Ube nento ethi ngifuna kanjani, ngifike kanjani la. Futhi vele anginako kwanele okokuba la. Nokuthi mangabe usunabantu bejwayele bona uhlobo oluthile lomculo wena ongalijwayele alibi khona ithuba lokukunikeza ichance ukuthi wena uhlwithwe uNkulunkulu. Kunabantu abahlwithwayo uNkulunkulu amsuse phansi kakhulu ambeke phezulu kakhulu. So mase ngikwijoyous ngafunda nabo babengakwazi okwami kwaphoqeleka ukuthi bakufunde bakucule ngendlela mina ke engifuna ngayo. Angithi uNkulunkulu umenikeza umuntu iauthority akamnikezi ngokuthi uvelaphi, umnikeza ukuthi yena ufuna ukusebenza ngaye ngaleso sikhathi. Ngafunda kwabo nabo bafunda kwami. Wangena stage? Ngangena stage. Wathini? Maye oke maye ebusuku namhlanje. Sphumelelo Mbambo esihlelanayo ngalesi sikhathi Ukhozi olumaphiko phiko lolu uhlelo uhambo noNkulunkulu. Uhlelo nami nginguzanele Mbokazi 071-613-667. Mawukuthi uyafisa kukhona ofisa ukusho kuSiphumelele ungabe usuyasithumelela ke ivoice note kuleyo nombolo. Kanti si live ku Facebook wami uZanele Mbokazi. Mawufisa ukuyibonela lentokazi ekhuluma kahle kanje. Mangabe sibuya la ngifuna Sphumelele usitshele ngoba wena njengomuntu wesifazane inyanga yothando lesifuna ukuzwa ukuthi ubani osempilweni yakho. Sabona futhi sakikiza sitshele Sphumelele ukuthi kube sekuhamba kanjani. Siyabuya emva kwalapho. Sinyathelo sodwa uhambo lomamayela ayizinkulungwane. Sanibonani, ngiyabonga kakhulu ukuthi sindawonye namuhla. Ngiyamthanda kakhulu, asiqhubeke silapha eShilo. Amen. Sanibona nifuna nginibuzelene kuSiphumelele. Niyayizwa kodwa le base usiswe Phinifa ongakwazi ukucula kwathiwa kayolima. Awungihlebele phela ubalo. Awungihlebele ngendisho. Ulwandle ukhohlwa. Gezela lo muzwa wobuyela enyuvesi. Vodacom inetwork ethembekile eNingizimu Afrika. Thola i-home internet engu-10 megabits per second kanye ne-Huawei P535 router. Nkosi yasipha ulwandle lokukhohlwa. Inyanga eziwu-36 yongeza ngama-Samsung Galaxy Tab A9 amabili eza nama-LTE prepaid starter packs amabili ngo-R249 kuphela ngaphezulu ngenyanga. Uphinde uthole u-4 gigs wedatha ehlala iy'nsuku eziwu-14 futhi thola ingxenye yakho yemali nemivuzo kwenani lika-R500 million ngeVodapay. Itholakala esitolo na-online. Kunemigomo nemibandela. Further together. Vodacom. Vula umhlaba wakho oyisimanga wezinto ezithe xaxa. Ama-audacious rewards athe xaxa. Ongawasebenzisela idatha, i-airtime, ugesi noma ama-banking fees. Ukwabelana okuthe xaxa nabomndeni ngama-akhawunti amahlanu ahlanganisiwe. Ithuba lokwenza okuthe xaxa nge-overdraft uma ushintshela umholo wakho kithi. Thola okuningi ku-africanbank.co.za nge-African Bank My World account. Kunemigomo nemibandela. African Bank, audacity to believe. I-African Bank Limited ngumhlinzeki ogunyaziwe wosizo lwezezimali. NCR registration number NCR CP 7638 iqinisekiswe yi-Blood Risk Life Limited. Abahlinzeki abagunyaziwe bosizo lwezezimali nenkampani yomshwalensi esemthethweni. Ngibona-ke ngalesi sikhathi imzuzu yama-24 ngaphambi ukuthi kushaya ihora le-12. Sphumelele Mbambo esihlelanayo namhlanje umprofethi intokazi yomthandazo. Nkosi yami sisi wakhula njengamanye amantombazana ngelinye ilanga kwakhona insizwa ethi baba. Yes. Nathandana sakikiza kwathiwa uyashada.
Uhlekani? Ngibuye ngikhohle ukuthi ngeke ngashada. Ubuye ukhohle ukuthi wakwashada. Ngibuye ngikhohle ngoba ngalimala kakhulu ngase ngithi hayi angikhohlise. Sondela kwi microphone. Ngitshele injabulo ngesikhathi uyoshada. Ngesikhathi nje ubhuti efuna ukungilobola uhlale nami phansi wathi usifuna ukwakha umuzi. Ngangamkholwa. Wamane wangilobola. Ungakhohlwa ngingane engathandiwe kangako. Sengijabule ukuthi khona umuntu okwazi nokukhokha ekhaya sengiyoshada. Vele ngangihlala ngithi mina ngojabula emshadweni. Kanti angazi ukuthi umshado uzonginqaba. Sathandana. Khona lento ayishilo engingafuni ukudlula kuyona. Yes. Uthi uyingane engathandwanga. Yes, ngikhule ngirejectiwe nje. Abantu bengakuthandi. Yes. Manje uyijabule kakhulu mawubona umuntu othi ngiyakuthanda futhi ngizokwakha umuzi nawe. Futhi uyatshengisa ukungithanda. Wena wawumthanda? Ngangimthanda kakhulu. Ngangimthanda kakhulu shame. Nangena wathi uyalobola ekhaya. Walobola ekhaya, uthanda umama, uthanda abazali bami. Impilo yasekhaya uyayazi nje uyayamukela njengoba injalo. Senginengane la engayithola usinqobile kodwa ayinaye. Emveni kwalokho salobolana kwaba kuhle sashada. Masilobolana kukhona amaphutha enzakalayo mhlambe ukuqonywa okuthile okukhona bese kuba yikona ukuthi umuntu uyakhula akakaze ashadelwe. Mhlambe meseshadelwe noma esekhula nabazali emakhaya basiyala kuthiwa hayi ungabona insizwa yenza kanjena thina sabasemakhaya kuthiwa vele insizwa iyaqonywa wena bekezela unkosikazi. Uma wami ke wayenobuhlakani wakwangibiza sengizoshada wathi uneshoyini. Wathi makukhona into ungayiqondi iyekela. Hayi ke ngaba ngithi ngoba nginesimilo okulungile ngizoshada futhi ngizobekezelela izinto ezithile. Kwaba kuningi okwenzeka emshadweni. Umyeni wami ngicathi ngamthanda kakhulu ngaze ngajika ngaba uma wakhe then ukuba unkosikazi wakhe. Athi umuntu indaba ngisho njalo. Ingoba kwakulula kuyena ukuthi ahamba abuye aye emantombazaneni abuye kufika intombazane izomlanda nje ngemoto phambi komnyango kwami. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwakwafika omunye usisi owafike wama wathi hey wena esho kuyena ngathi ngeke usho kanjalo kumyeni wami. Ningadelelana le kodwa hayi phambi kwami kukwakhe la. Uye wena ngaphandle kodwa la ekhaya kukwakhe. Ngendlela engangimthanda ngayo nangendlela engimhlonipha ngayo. Bamlando sisi la ekhaya ukhona wena. Akhulume nefoni nje ngikhona azaqede baze balandane azabuya buye. Uthini wena? Ibhlungu inhliziyo kodwa ngithi kugcineni ngizothola imqhele okuyiphatha kahle. Umekulelo Ngimeke sekutheni nje ngizongconywa. Uzongconywa. Nginento ethi ukhona umuntu ozothi wabekezela lo mntwana. Wayiyena umyeni wami uzoyiqhenya athi mina nginonkosikazi. Kanti ngiyadlala uzongala straight. Hayi uthini manje? Sengibekezelile sengiqedile wamane ubhuti wazwana nowakithi Sibongo kwaMbambo intombazane ethile. Ngazi ubhlungu kakhulu because sikholele kutheni thina abantu once umuntu kwathiwa wakwaMbokazi owakini lo muntu. Ngisho ngabe kuthiwa sikaze sazane. Ubhuti wamane wathi sekhathele kungihlupha waqoqa ngempela. Uthe wakwala. Wathi usekhathele kungihlupha. Wakushiya. Wathi nje sengikhathele ukuhlupha sengizoze ngife phela uxola kalula wena umuntu kona manje uxole manje sekright sengiyakuyeka ngamncenga ngathi ngahambi ongcono uthatha unkosikazi wesibili. Ima. So wena futhi osumncenga uwena okade ekuxaka ngalezi zinto akade zenza wamncenga wena. Ngibuke ekhaya ukuthi ngoba ngenza ngalutho kuzokwenzakalana. Kuzothiwa uneshow yina lento akayenzayo lo bhuti. Uyazi kusho ukuthini emndenini wakithi ukumana uphelele umendo nje. Cause abantu besintu phela kwisintu isikhathi esiningi idivorce ayivunywa. Abazalwane bazothini? USphumelele uhlabelela kangaka ugijima kangaka kanti uzoma naliwe nje. Ngabekezela wangala wangishiya ngakhala. Ngiyakhumbula ukuthi mephuma ngangigqoka ingubo nje ethile red nyana wahamba waphuma ngathi ayizobuya la netha ngafonela uzethu ngathi zethu sakhile sihambile. Ngaphoxeka yazi ngoba wonke umuntu owephila nami abanye babethandaza babethola ukuthi sihambile bathi inkosi siyabonga because bayabazi ukuthi ngeke ngimshiye. Mina mamzanele ave ngithembekile kumuntu engimaziyo noma ngabe uwe mangabe uthi siphilelana ngeqiniso akekho umuntu ongakuhleba kimi.
ngithi sengimzwile ngibambe ngikwaziyo. The minute umuntu ekhuluma into ebhedayo ngiba nento ethi ngizokhulekela lokho engikwaziyo kwande kona kunaloko engitshelwayo. Wangishiya umyeni wami wefika njalo azothatha impahla mhlambe nga4 yabona umuntu ekugcoba inhliziyo ukuthi phuma kimi wayazi ngiyamthanda. Mefike ekhaya usekwalile. Ngiyalithanda lelo kwaliwa. Wangala bandla. Wakwala. Wangala uboy. Waliwa dad. Wangala oh. Wena wonke. Wangala ngonke, wangala ngihlonipha. Wakwala umenzela konke. Wangala ngizila ukudla ngithandaze avulekelwe izinto. Wangala bengigijima esibhedlela for uma wakhe. Wangala umama wakhe omzalayo owakhala ememeza igama lami kodwa wangala. Wasala kanjalo. Ungasala ngalini. Umefike ekhaya kulezi insuku esehambile esebuya ezolanda lezo ikipa zakhe ezimbala uthini manixoxa usakhuluma naye noma usuqumbile? Angikwazi ukuqumba ngimangazo into enze kanje. Uyangena ashone ekamereni njengenjwayelo athathe aphuma mhlawumbe ufike uhamba nosisi othile. Ahambe. Usisi ahlekisana naye. Nkosi yami wehleka kakhulu. Wehleka kakhulu. Babe mhlekiso sisi. Futhi bengidelela. Wama kanjani udlule kanjani inyanga yothando lena baningi abantu besifazane abasesimweni esifana nesakho abanye bayasho ukuthi Nkosi yami ngathi ukukhuluma mina lapha ya kodwa bakaliwa mhlambe izenzo ziyabakhombisa kodwa bayasaba nabo ukuphuma kodwa futhi babekezele njengawe ngithandele lokuthi wawuthi ngelinye ilanga ngiyonconywa ngonconywa emazulwini ngiyonconywa umphakathi ngonconywa ngisho na uyena umyeni wamqobo lwakhe ukuthi ngunkosikazi mani ngiyabekezela kwangenzeka khuluma nalomuntu wesifazane. Ngidlule ngokuthi ngihlale phansi nami ngathi kambe yini engiyenzile eyenze kwavumeleka konke lokho. Ngokuqala ngadiscover ukuthi ngamthemba kakhulu ngamthanda ngaze ngamthemba ngase ngimthemba kakhulu ngathemba umqhele engizonikezwa umndeni nomphakathi nomyeni wami ngangadlulele ekuthena umqhele ongifanele okaNkulunkulu. Ngafunda iBhayibheli engathi ngilele kwafikizwa base Philip 4 elithi ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke ngoba ngangine pain ethi ukhona yini umuntu ojezela ukwenza kahle. Mengiye kumyeni wami nganginento ethi ngaze ngajezela isimilo ngajezela ukuyiphatha kahle ngajezela ukuthi ngiright kona umuntu esengala sengathi sekhathele ukungihlupa yindaba kwakhathala yena kodwa iBhayibheli lahlala nami uNkulunkulu wahlala nami baqina uNkulunkulu bami yaqhubeka ingelosi yami yaphakama ngamandla sengihleli ngedwa sengaliwe ngithelwe ngehlazo kodwa ngilenzile ihlazo. Ima Sphumelelo ngifuna ukwazi ukuthi abazalwane bathini ngalesi sikhathi? Unkosikazi ohlakaniphile uyawakha kodwa isulu uyawubhidliza. Ngamanye amazwi wena bangibhidliza straight abazalwane bangibhidliza ngegama lika Jesu. Bakushaya ngevesi. Bangishabaza bangishayina ngomjive bengugqokile abangazi kwasho uNkulunkulu bangishaya ngakho konke. Bakufundela ivesi. Abanye bangifundela abanye baba kungibona bathandaze kuvuka izilimi. Ngithi ngiyayilalela izilimi zakhona kube ngathi ngingamtshela ukuthi khona into engayiphiwa uNkulunkulu ngiyakuzwa yazi ukuthi awusho lokho kuyikona kodwa engakudiscover abazalwana abaningi abashaya abantu balimela ukudlula lo oshayayo yabo lo oshawayo basuke belimele khona abazalwana abakholelwa kuphezulu kwepain abafuna ukuthi wonke umuntu aphile sengathi akukholutho kanti balimele sebelimaza abantu ngegama lika Jesu okunokuba badonsela abantu kuNkulunkulu bayabalimaza bafuna sonke siphile sakufa ngoba usukufile mawuphila manga ngahlala kwazi kwadlula abanye babengangibingeleli namhlanje sebeyangibingelela because ngalicela mina olwandle lokukhohlwa uNkulunkulu angikwazi ukuzonda mawunomoya kaNkulunkulu uNkulunkulu ekutshengisa izinto zabantu noma ekutshengisa izinto zomhlaba awukwazi ukudinwa uyafika mina lo muntu kimi ebusuku okhuluma nami wengubo ezimhlophe athi awukwazi ukumcasukela lo kudlule ngoba ngiswe nginento yokuthi ingelosi enginayo noma ubuNkulunkulu enginabo Nkosi ngicela ungisize nginawo amaphutha ngiyakwenza kodwa mangifundisekile ngizokwenza noma inkosi ishilo ngabaxolela abazalwane ngaqhubeka ngathi thethelela izono zethu leyo ngoma yavuka ngiphelele umshado ngiyisahluleki ngishade unyaka owodwa ngiyintokazi yaKaMbambo ngihlaze ubaba wami eyiphoyisa lenkosi kodwa ngathi inkosi ngitshalile ngeinyembezi wahamba umyeni ngase ngithi thethelela ngizovuna ngaphezulu kokwazi angizovuna kwasemhlabeni kodwa ngizovuna iqiniso likaNkulunkulu.
Yeah, ake sizwe abalaleli bathumela ama-voice note, abanye bayabhala laphayana ku-Facebook, ake sibezwe ukuthi bafuna ukuthini kuSiphumelele. Lambokazi Nkambule Eshilo. Wasiphatha lesayoni madoda, wasiphatha lesayoni. Mase sisho sithi maye, oke maye. Maye. Ngakhumbula into abezasizala madoda zisho lento ekuyisayoni, into mfisa waqhumba empangeni indawo ethi intambanana ngithi nje Mbambo siyabonga. Sanibonani mama Zanele, ukhuluma noThembele uhlanga kaNkosi ekhaya sePeterdive kodwa ngisePretoria. Yo, yangikhuthaza le ndaba yalo sesi. Mina ngibona emehlweni njalo masakuma audition bazokutshela ngokungaboni. So angazi mina ukuthi kahle kuculwa ngamehlo noma ngomlomo. Kodwa nje istory sakhe siyangikhuthaza, mhlawumbe nami ngelinye ilanga ngizophumelela. Mhlawumbe ngibe nesifiso sokucula ngisasemncane nje bengitshela ukuthi mangikhula ngizohlangana noMama Rebecca ngizengeza ngahlala la ePitori ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngizohlangana naye kodwa till today angihlangani naye kodwa Tshala ezinyembezi Nkosi yezwa futhi yabona wena uzovuna. Yabona mama Sphumelelo. Nawe mama Zanele ngiyaqala ukuza ilokuzana angazi ngizwe ngiba emotional uma ngilalela osisi Sphumelelo Mbambo. uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni. Siyabonga mama Sphumelelo kuba ube ufakazi bokuthi noma bengakubukela phansi kodwa uNkulunkulu mayekukhombile usuke ekhombile. Siyabonga kakhulu mama Zanele ngubeke ndlela kwanongoma osuthu. Ukhozi FM ngithi angibingelele. Ngobilo kamaphanga lo. Uanti ngqo umakhelwane wakho Sphumelele ngikhona lapha kaNgcolosi esigodini sakhona eMshasi. Ngithi angibonge Sphumelele nasiphakamisa uNgcolosi ngithi halala. Phakama Ngcolosi wonke. Hayi umculo wangakithi lo. Esikoleni wayefunda ehlahlindlela esikoleni babembiza ngoRebecca. Wayethi meqala amaculo kuthiwa hawu nango uRebecca. Hayi siyabonga Sphumelele phakama Ngcolosi phakama. Monani mazethi noSiphumelelo ukhuluma noShila Mbatha. Hayi ingoma le ethi ngijulise Nkosi othandweni lakho ngayithanda kakhulu mhlawumbe uSiphumelelo. Yana ngiyamlandela nje kakhulu kuFacebook. Ya muhle uThixo ngekhathi zonke. Siyambongela usisi siyambongela. Jehova mbusise njalo. Yabonga mazethi. Yo, Ukhozi FM. Yabona nje uMambambo lo lapha. Mina kade ngawuthanda umculo wakhe, ivoice yakhe nje esagijimana ku-MCP kusakhona insizwa yakaNgcobo bebephithiza nayo impela ko-workshop zonke indawo. Insizwa kaNgcobo kuthiwa Linda kaNgcobo la emaqadini eNdwedwe eMzinyathi. Yo. Ngijulise Nkosi othandweni lakho. Hayi angifuni nokulimosha. Leculo lalisilapha sinomanga sifunda isikole sizama kunzima. Ezama uma ukuthi ngihambe ngesikoleni nesalwazi sami sicule hey naleli lithi tshala hayi Usiphumelele nje ngingajabula ngabe ngase ngiphinde ngizwe umculo wakhe kulonyaka. Siyawudinga ngempela umuntu okwazi ukulapha ngevoice njengaye. Yo bakithi Sphumelele uyaluza uthando babalaleli. Uyamona uNkulunkulu oyiguqulayo izimo. Ukhule uthi ubona abantu bengakuthandi. Uyabuzwa uthando oluthola kubantu abanye baba ukaze
wahlangana nabo abanye awusoze wababona kodwa bazokutshela ukuthi siyakuthanda simina awukwazi kungabaculeli ngijulise Nkosi ngoba nami uyoyicula zonke kodwa ungijulise uyena isho Sphumelelo ngijulise Nkosi othandweni lwakho yandisa ukukholwa kwami thathu qobola nakho konke kwami Jehova ngiyavuma ngathi ngijulise Nkosi othandweni lwakho yandisa ukukholwa kwami thathu qobola nakho konke kwami ngikunikela kuwe Jesu ngingayisantoni naku efanele ukubonga kwami thathu qobola nakho konke kwami Jehova ngijulise Nkosi Moncwele Sphumelele ngikubona ugijima nomkhuleko ngibona umemezela ushaya icilongo uthi wozani sikhuleke ivelaphi lento ngiyazi izolo bukade unomkhuleko uqoqa abantu ubiza abantu uthabeze benje ngoba benjalo bezokhuleka engikholwa ukuthi usazoqhubeka uye nakwezinye indawo uhambise leli ivangeli lomkhuleko namandla omkhuleko tshela abantu tshela abalaleli utheni uNkulunkulu impela nawe ngumprofeti because ngokwesaba ukuthi uNkulunkulu mekhuluma nawe ngaba neaccident ngaphoseka kwale kukhulumizi uma ungavumi ukubiza abantu kuyothandazwa uzophelela khona lapha wathi uma ungavumi uzophelela la yayiliyehla imoto ngathi mangicheck inyawo yisasebenza ngathi inkosi ngizovuma ngizobatshela abantu waqhamuka umuntu ogqoka ingubo emhlophe ngapha emnyama ngapha wathi ngingakusiza ngani ngamnika ifoni washutha isithombe wabuyisa nokuba ngatholakala lapho ngaqala lapho ngabiza abantu umama wesaphila ngangikhala zonke insuku ukuthi kuzobe ngathi ngidelela befundisi because ube specific wathi abefundisi bashumayela belimele athi eqeda ukushumayela ehle elindwe inkinga athi eqeda ukushumayela izingane zakhe zifuna izinto akazenze njani kwathiwa ngibiza umuntu ewuye me udokotela akeze ewusiphumelele ayoba uDr Sphumelele esesemsebenzini umuntu nomuntu akathola ichance yomuntu noNkulunkulu ukuze abantu bakwazi ukuyokwenza imisebenzi abayiqashelwe kodwa bengalimele ngoba kunabantu abalimaza abantu umsebenzi wami emhlabeni mina ukuthandaza mina mamzanele ngithandaza every day hayi ngithandazela mina kodwa uNkulunkulu unento ayenzayo nje engingazi ngayibiza ngithini mangilele ngimane ngitshengiswa izinto thola ukuthi ngizothi ngilele ngitshengiswe ngalo iphinde ngitshela ngalo abanye ngize ngilwiswe uthola ukuthi angisakwazi ukukhuluma ngisakwazi ukwenzani usinqobile nje weza jike agule ngoba kumele ngiye endaweni uza confirm nangengane yami athi manje ngamtsheli ubani makuwe nje athi uma wakho mengamtshele ngayidlulisa imessage ngizokwenza wena ungakhulumi bazalwane mina yikho into engiyifunayo asikhulekeni kuNkulunkulu kuvela amandla kaNkulunkulu uthi usisi okhulumayo yena akaboni ayikho into ezisubuhlungu inhliziyo yami njengokuthi sesize sajwayela asazi yini ukuthi sikholwa uNkulunkulu ovula amehlo sikholwa uNkulunkulu oshintsha umlando izolo besithandaza wonke umuntu uvumelekile ukuthandaza okholwayo nongakholwa wonke umuntu engikhuleka naye angibakhiphe emabandleni kodwa ngisiyakhuleka ze bathola amandla ukuthi ayo asharisha kahle ayoseva kahle ngoba abanye bayaseva bagcina bangasakhonzanga ngoba banakekela mhlawumbe umfundisi noma kwenzakalani mina into engifuna iyodwa uthe uNkulunkulu eSouth Africa izongawabona ama-elections masingathandazi lizovalulize wathi uNkulunkulu kumele kukhuleke labaholi bangadlule emhlabeni ngoba kunomholi mengasadlule emhlabeni lelizwe liyophenduka igazi ngabona ngime phezulu ngiphethe iflag leSouth Africa kwathiwa kumele kube kumiwa phezulu kuthandazo kuthiwe baba wethu
osezulwini wahlabelela umuntu wathi Thixo uNkulunkulu wethu Ah. sinecala Phambi kwakho ngoba kade sedelela yonke imiyalo yakho yonke imiyalo yakho kwathiwa kumele kube ibandla limile okholwayo nongakholwa owonile nongonanga ngoba makufika isichotho silimaza wonke umuntu kwathi into ezosiza yilo washwele baba iba nomusa kithi ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukugijima kodwa nangu uNkulunkulu namhlanje ngila ngicela ukusho into ezosindisa izingane zethu iqede lo nyaka into ezosindisa ukuguqa ngamadolo awukhohlwe ibandla lakho akekho ngonile ngoba singabantwana bakaNkulunkulu ngicela siphakamise izandla sithi Thixo uNkulunkulu wethu sinecala phambi kwakho uIsrael owajeza awujezanga ngoba wone wonke kodwa wajezela ukuba ngumIsrayeli nabazalwane bazojezela ukuba ngabazalwane umkhuleko impilo yami amen. Sphumelele uhambe kanjani kwinjo yaso sangaphindela kulomzuzu owodwa uma ngabe ithuba likhona noma kwaphela isikhathi noma kwaphela icontract wathi uJehova soke isikhathi sokuyeka kwase kunyaka wesi7 ngaresign ngayeka kwayeka wena indlela ikaNkulunkulu ayifani nezabantu kunjalo nemicabango yakhe yes mabengimema ngiyaya isekhaya kwi-joy celebration ingakho every time ngithandaza mabezo recorder I pray khona babuzayo ukuthi esikoleni wafunda kuziphi ikole ngafunda enqolelwazi esilindele enqolelwazi elabhori ehlahlindlela eGagasini esiphingo iziningi kakhulu mhlambe zu8 ikole ngafunda kuzona yes abazalwane abafisa ukukuthola mebefisa ukukumema bazokuthola phi Sphumelele utholakala ku Facebook okwamanje khona ipage lethi Sphumelelo Mbambo Isayoni mangabuye lapho wakhuluma nami ukuze kuba ba serious ngizobona lapho ukuthi umuntu serious bese laba bangithukayo nabakhuluma kabi ba right uzofika uthi uzoganga bese uyasindiswa enjalo yes okay thank you bazokuthola nje ku Facebook bazongicela bangithole ku Facebook okwamanje ukuze sithole ukuthi baserious i-direction siyathanda kakhulu uNkulunkulu engathi angandisa lesi sipho akuphe sona uyilambu kuthina usawoti womhlaba ungukukhanya qhubeka sikhuleke wozani sikhuleke ngiphatheke kabi izolo ukuthi angikwazanga ukuya ngoba bengikade nginomshado ngiyakona kodwa ngokulandelayo na kanjani futhi ke nathi ngoba sinomkhuleko wokuyeshilo maduze nje ngiyazi ukuthi uzobukhona abazalwana bacuphe nje emakhaya ngoba sizoyeshilo siyokhuleka maduzane nje ngiyazi ukuthi uzobukhona siyakuthanda uNkulunkulu akukhulise sisungayeki ngiyabonga kakhulu elami lisho njalo kuwena khona into nje kumina namhlanje ethi isalikaboni yes nendeba ikezo sale kahle andisengiyathandwa manje ngicela ngitshela nisale kahle emakhaya uZanele Mbokazi uhambo noNkulunkulu eshilo khona noNgcebo ozosala nani manje amen nisale kahle sisakusiza wena nawe